What it do, Buffett? It's your boy Shooks, and I'm back with. Hello, South Africa. This is your boy, your boy, B-U-W-A, aka Buwa. Guys, we're back with another episode of Ngcela Ningishayeleni Yena. If it's doing what? If it's cheating on you. And don't forget, guys, so that doesn't just so that I get today. So that I'm good. He's new. I'm kind of good. It doesn't good. I'm kind of good. Abantu beni bese seven kuthasile izokhuthaseka abathene Shooks ya namhlanje bafethu niyazi ukuthi thina abahlezi basibhalele namhlanje siphethe umsisi wethu angazi ukuthi sekasitshela istory sakhe mara ufuna ukuthi nani ba viewers nazi ukuthi usiphathele namhlanje sesiphethe Sunday Sunday my sister Sunday hello khona konjani Can sibhalele namhlanje nothi ukhala ngani? Yo guys, ngibhalele ishow yena because nginama issues na boyfriend yami, right? Ngisasuspect ukuthi uyangicheatela uguy because sekangenzela izinto ezisnacks, angisamthola efonini, ngiyamfonela akatholakala, akaphendula ama text wami. Nje izinto azisafani nasekuqaleni, so ngiyasuspect ukuthi uyangicheatela, that's why ngibhalele ishow yena. Okay. So suspect ukuthi uyangicheatela? Yeah. Okay, fine, understand. So mayo mshayisa kanjani umuntu omthanda ngabantu? Sorry? Mshayisa kanjani umuntu omthanda ngabantu? Ngiyamthanda mara ngishomele abuyile endleleni. Mele nimshaya endleleni. So already thina investigate semazi umuntu okuthunga endleleni. Okay, sizofonela isibaya sethu simbuze ukuthi usababhekile. Yeah. Because like we have to be sure on it. Yeah. So we phone manje nawo umtholo shithe kwenze njani guys mela shayo siraza ngidlale soqhubeka nayo apha angisisho angazi but then kuzobonakala khona. Hey Makai, how's it dog? Sharp usababhekile ngithi labantu. Okay ungashift ke boy siyeza manje. Okay, say the point. Hola. Hi. Ngizwile ke bafethu. Sesiyamla samlana. Yeah. Anyway, Ngishayike shout out. Ngishayike shout out. Exclusive. Yo, go city level 4. Mafika thina dlala inkundla way. Manje phethe black juice and nebane vibe. Izinje ngene studio mfana kuvele kumi hit. Ku music sima fuck boys special every beat astata zelitina dog ngoba sina choice. Ilaba fana be trip bazosiza phula picture phane ngale dress cause laba fana bani umzongo kusebani ithahale tusebani ilaba fana bani. Hey, pula mnyambo wena. Pula mnyambo lo. Can't vote.
Omunye phezulu. Uyangitshayela. That's why ungatholakala efonini. That's why ungatholakala efonini. Esikhulume kahle. Njani imlethe la ngaphandle? Jab. Njani imlethe la ngaphandle? Esikhulume. Buye. Njani imlethe la ngaphandle? Kubani lona? Kubani lona wena? Esikhulume. Kubani sikhulume yini? Siyafuna ukukhuluma nje. Why ungatholakala efonini? Why ungatholakala efonini? Ngicela ngenze into eyi-1. Ngicela ukuba kwenze nenze lento lebe niyenza. Benenzani ya? Ngisho na ayithola lento. Sikhambisani ukuthi benenzani? Sikhambisani. Ngicela yenze lento ebekayenza. Ngicela yenze lento Why ebekayenza. ngithola efonini? Ngicela yenze lento Why ngithola efonini? Asikisi ini? Asikise xolisa. Ngicela ukuriwind. Ngicela wenze lento lebo yenza umfundise naye. Yeah. Futhi ngikhuluma naye. Yangisinda. Gibani impeteni ungikhombisa ukuthi benenzani. Sekamthiya Wena kwenzakalani na? Ngicela Ungicela ini? Ungicela ini? Ungicela ini? Bashi Girlfriend. I-girlfriend yanini? indoda kanti lo yini? Ungicela nini? Mina ngiyini yakho? Ifi girlfriend. Awumazi? Yini yakho? Yeah, uzenokutholana. Basha akwazi ukuxolana naye why Stole. why Shiko kahle wena sisi. why ungakaqondi wena why ungakaqondi sex machine. Beshisa. Yabona khanyiseni la kuyashisa. uyangitshayela thi yamane ukhuluma nani Manje ithawula ngelani manje la ukuchisa la. Ithawula yelani. Ilani thawula. Ilani. Ilani thawula. Niyasmile. uyahleka kumnandi uyahleka kumnandi uyahleka kumnandi yeah uyahleka kumnandi ifuze nokuxolani manje waya nawe la uphuxolani Uthinkwa stop. Manje why ungakaqondi why ungakaqondi Umuntu wakho lo. Babe. uyangitshayela wena uyangitshayela khohlakali sendoda uyintsha Eish. Uyalile. ulilela ini Yebaba. uyindoda ngisho wena sukuma usikhulumale Indaba yakho ndoda. Ayiza cha uchaza indaba silalele futhi. Cha uchaza indaba. Awuchaza. Yini yakho lo? Yini yakho lo? chaza ini khulume ngini yakho Hayi kefuna uxolana. manje wayena ungakaqondi hayibo sengiphike manje Ngebra. cabanga Valentine. Ebovu. Kayise sifele Valentine. Bekwenzakalana. Okay. ungichazele isikhathi simchazele yinto engichazeleyo saka ngubhebe akho nje azange ukuthi umuntu kaxolani manje why uthi bhebe why uthi bhebe ubuzwe ngibani ukuthi uprek ubuzwe ngibani ngekelani Bangulala mambeni. ngekelani tu Kwenzakalana usho akwenzakalana. Ngicela nimlethe la ngaphandle. Kwenzakalana. Ngaphandle. Ngicela ngifumele ngaphandle. Sesiziphi impahla zakho? Ngicela uze naye. Manje ubalekani? Ngicela ngifuna ngichazele uValentine. Happy Valentine ngicela la. Nekingo kuwa. Valentine. Nikingo kuwa. Ngicela uchaze. Ngicela umbathe. Ngicela umbathe. Uthe siphumele ngaphandle ngisho. Nika. Ngicela umbathe. Nika. Ngikutheza nika. Ba. Nika. Ngifuna ngichazele ukuthi kahle kahle uyini futhi la. hayibo phela Uyini umuntu uthi? Bam. Phema. Ish. Bam. Oh. Eish. Eish. Bathi ndoda yinkinga. Uthe uyofuna ukuyoqonga kade wenzakala. Yini? Angeze sigijimisana nawe. Ilanga liyashisa. Nabantu bakho lo. Kumele uchaze indaba yakho kwenzakala. Ngiyombatha. Angihamba. Ngiyafa. Ngiyakho ngizoyichaza indaba yakho.
3 months. Yeah, 3 months yoke sitshona. Sine 3 months sitshona. 3 days. 3 days njani? 3 months. Yeah, sine 3 months vele shuthi. Bese how many months Jolani? How many years? Months or days? Hey, sizonyaka sinomuntu ohlala. Sinonyaka wonke. That's why isong ekthela snack lo muntu waqola mase kumuntu wakhe amanzi manje kahle kwenzakalani la muntu wako waqola lo muntu wabantu Umuntu wethu. Valentine utshela nobani Isithembu sokwenzani? Athi ukuthi umuntu kacelani sengitshela ngesithembu nje. Ayibhekwe. Athi ukuthi umuntu kacelani. Ayibhekwe. Ungasembuza ukuhlanya. Ungasembuza ukuhlanya. Uyamchayela wena. Umuntu uzongidlula. Ngicela ngekele. Choose phela futhi utshela ngesithembu khetha. Yena or mina. Yenza khetha lot, khetha lot. Asimala ngalokho khetha. Sesusibizile la usibizele wena. Uyakhetha noma? Asithenga ubhibha Ngithi mnandi. uyakhetha noma? Asithenga ubhibha Ngithi mnandi. uyakhetha noma? Hamba ufuna ubhibha mnandi. Ngithi uyakhetha noma? Hamba ufuna. Yena or mina. Sesiwami. Ngikubhibha mnandi. Angibhebhe kamnandi. Yeah, hamba Yena or ufuna mina. ubhibha mnandi. Baby, sami ukubhibha. Jwayela hey. manje uyapi I'm going to take my things ngiyahamba. Ahamba na Ngiyahamba. Uthatha into zami ngiyahamba. Uyamqosha bese uthi uzomseta futhi. Baby esikhulu. Baby futhi. Kumele sikhulume. Look late. manje wena Sikhulume. manje uhip makuso Man baby. Sami later uhip makuso Usalani ngawe to? Baby. Yinto kumele sikhulume. yini lethi Ngithi uyakhetha yena or mina. Ma baby. La ngayichuba le ndaba yakhe. Ba. Ubawa ini? Okay, labantu bafunana. Why wenza so? Wabongisa khulu. Ngibalethele kuwena. Wami. Ngibalethele wena. Ngifuna bakulungisa. Why wenza so? Wami. Why wenza so? Wami. Why wenza so? Angibambe, Ukuthi uyamchithela awuzange ukuthi awumchitheli. Ngibamba. Awuzange ukuthi awumchitheli. Jama, ngibaleke ngibamba. Awuzange ukuthi Hayi, awumchitheli jama na. ngibambi. hayi Valentine you comfortable What? So beta ba. Dama. So fushaba fazi wena. Eba uzokhuthazeka ba. Ufunana. Uzokhuthazeka ba. ayekulo ayekulo Uzokhuthazeka. msukumisa sinasikhathi sonke Ulisana. Valentine wena ngathi ngihappy ngokuthi system you comfortable No, I'm comfortable esithembeni. Manje sisiwami. Mina it's either uyachoose yena or mina if I choose ke it's over mina ngiyahamba. mntwana bathi kumele uchoose wena la mina ngisazi Ngoba umuntu uzomseta uthama akhambe bese isithembu kwenzakalani to? Awuchaza indaba yakhe iphele. Ngithandela isithembu. Uthandela isithembu. Ngithandela isithembu. Okay laba bantu laba ba. Suza bakuthela abanye besithembu mina ngiyahamba. Valentine Baby amlisa hamba. Kuze nobani la? Kuze nami. Ngikhuluma naye ini? Awusifuni isithembu. Akusike girlfriend yakho. Awusifuni. Kambe wena ukhuluma nangisho girlfriend yakho? Awusifuni Angisifuni isithembu. Angisifuni. Khetha. Angikhethi. Awukhethi ngoba kwenza njani? ngifuna Awuyindawo ukuthi- kungakakhethi. Ngifana uyithu. Awuyindawo. Okay ngikhetha wena. lo Baby. muntu wempeti nakho lo lalela Nawe ngiyakhetha ne. Mina ngisakuthanda. ngazi ngibani imenchi ngibani Silombatha ke side wafika. yini yakho lo iside chick or imenchi Eish. Hayi man ba right ngithula abantu. Abantu ngathi isika ngemenchi kusho 3 months. 1 year. shouldn't system ke Sisiwami ayivuma mara le. Eish. Tita waba nawe phela ngekayivuma nithile. Yangihlanyela. Jama kakhetha. Oho. Ngizokutshela ukuthi kwenzani la. Mina bengilo lethe agreement. Mongayifendi ini? Upostile ukuthini? Ugrade. Angariphi indoda engaka? Ende kangaka? Uyahlanya. Jama. umrepeat ngicela umkhiphi Bala. Ningani? Besikhuluma. Sikhuluma into sekhuluma. Hayi into sekhuluma. Sikhulumela ngaphandle. No, hayi into sekhuluma. Sikhuluma. Buye sikhuluma kahle. Bese sikhuluma kahle. Valentine Ngazi ukwenza la, biza la ngasemnyango. Ngazi ukwenza la. Fethu, ngomchazela. Ngomtshela ukuthi ngiyazi. Ngikujamela lapho. Wow. Yama. Ngicela. Fethu, ngiyamthanda umuntu wami. Lo thela semthanda. Sesimanje wena kwenzakalani ngawe yabona bakuvale. No, I have sickness. I'm smelling hand. ngicela umkhiphele izinto zakho Ngicela izinto zami. Nanoba ungaziphosa ngiyawinda ngankingi. ngicela umkhiphele izinto zakhe
Ngcela nimkhiphile izinto zakho, nazi izinto zakho lapha. Nazi izinto zakho. Bayekele. Straight. Athatha izinto zakho uhambe iking ngoba sakufuna. Eshaye ingaba yakho. Monile gents basikhela umnyango. Hayi, mntwana uhambe la nje. Goodbye Valentine. Phele isikhathi sakho. Asenbenzi thina wethu umsebenzi siwenzile. Anyway, lo season I very shile nayo isivalele ngonuka uphakathi. Anyway, it's your boy PUWA, aka Pufa, with my boy Shipster. Again, I'm a fish. Catch us on another one. Ngcela Ningishayeleni Yena if he's doing what? If he's cheating on me. Catch us on another one, guys. Bye bye, Valentine. Oh.